Ya bafowethu, sanibona. Phunga lenja la. Cha bafowethu, ngizocela ukuthi kule ngoma engizoyishaya njengamanje ukuthi mawushuni webhola umgqumeni. Ngizocela ukuthi wena ufake u2, mina ngizofaka u1. Wena ufake u2 kule ngoma. Engizoyifaka manje. Nokubona nami abanye lapha beshaya iginci. Nami ngithi nje umdlalo bafowethu, asixabene. Ngizocela ufake u-two kade mina njengoba kade ngifake u-one nje nakule ngoma le. Ya, bengisacela nganza ukuthi i-support ningi-support kakhulu. Isiginci impela into engiyivithizayo, into engiyidlalela yona. Ngineminyaka ewu-23 ngifunda isiginci. 23 years ngafunda isiginci. Nama-classes-ke la eGoli eKagiso. Uma ufuna ngikufundise isiginci ungeza sohlala phansi ungithinte enambeni yami 0 something thousand. Ya. Makuwukuthi ke kanjani singayibamba sithi uhlekani lapha? Angifuni umuntu ohlekayo. Makuthi kanjani bafowethu, mina ngifuna umuntu ohleka ikhono lami yabo, ngoba manje into engiyenzayo lapha abaningi abayikhoni yabo. Umuntu wenziwa nje baphuma kuso lesandla, kodwa angikho lapha. Ake sithi nje noma ngayibhimba le ngoma futhi vele yesizwe, yesizwe vele yabaholi bona laba esinabo ngenangqondo. Kodwa uma ngishaya ngomasikandi le ngoma ngijwayele ukuyishaya nje ngithi thini konje. Ngiyakhona futhi ukwenza iy'tayela bafowethu, iy'tayela ey'hlukene ey'fana nalezi esithi esithandwa umuntu enziwa wafunda la kumina lesi sokuthi ngashasha bese athi wasithatha kumina futhi naleso sitayela. Bonke ofalabo bafowethu laba abadlali beginci baphuma lana kithi yabo. So ngiyabonga bafowethu, thank you. Sit down. Wow.